Singahlala phansi ngicela egameni likaJesu. WaseNazaretha. Haleluya. Cela nje ngokukhulu ukuyithoba egameni likaJesu. Ngibingelele ababishop udokotela uMzulu egameni likaJesu waseNazaretha. Ake sihlale izandla enkulu zamanje egameni likaJesu. Haleluya. Sibingelele ubishop uMkwena egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Sibingelele ubishop uDavid Ramalebe egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Haleluya. Uma bethina ekhaya sibingelela abagqozi uke wayibika ubaba ukuthi sisukuma sibele inyawo asihloniphe bona phela sihloniphe uNkulunkulu abahamba naye. Amen masibala. Asihloniphe bona sisisholo nje ngelinye ilanga asihloniphe bona kodwa sihloniphe uNkulunkulu abahamba naye. Lelo pastor Hlengwa wasabingelela wasicela izandla ezinkulu egameni likaJesu. Pastor Hlengwa wasabingelela baba egameni likaJesu waseNazaretha. Pastor Mhlongo uGeneral sibingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Sibingelela ibandla lonke amabandla wonke akhona endaweni omakhelwane umphakathi abangani base. Amen. Pastor uLungi Gumede sibingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Worship team sabingelela sabingelela MC sabingelela egameni likaJesu. Amen bazalwane. Izoba kemude kakhulu ngoba mangiqala phansi sibingelela ubishop emva kwaloko siyamkhipha. Amen. Egameni likaJesu waseNazaretha Nkosi sibili uchapter 7 amakhosi esibili uchapter 7. Amen. Sabingelela umfundisi uKhongolo usaphumile okwamanje from kuMakhashi funeral scheme. Amen. Sabingelela Pastor Shezi mhlobo wami sabingelela ubuNkulunkulu abamaziyo. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Kabazalwane mina ngisizokudala endaweni esiziko. Amen. Haleluya. Umfundisi bazalwane ngiyathoba ngiyathoba phansi kogcwele abamazulu. Amen. Egameni likaJesu. Haleluya. Bazalwane ngisaza izwini ndiye ngasho nezulu ngathi akukho kuningi use abe ikhona ebandleni. Ubengele uMagdalene, ubengele uDikoni, ubengele uWorshiper, ubengele uMshumayeli, ubengele ngishinasho nezazalwane kodwa ngimi ngespeed sokuthi ngibeke kanyawo. Amen. Ngimi ngespeed sokuthi ngibeke umntwana wami. Umntwana ke kamzali ngisho akashawa abantu kodwa umuntu ozwelayo umzali. Sizabazalwane ngisho nathiwa umntwana ube rock kangakanani kodwa umzali uyamgona umntwana noma rock enjani. Umzali akamlahle umntwana. Nangisabazalwane sonke kuyofika izikhathi zokukhonza noma zokukholwa noma zokukhula endleleni umuntu ayithathele inqubo zokuthi yebe ekhaya kodwa kunesabushiqo. Bazalwane asikhonzi kababonkwena ngisiza babonkwena ngoba kuba bonkwena ekhonza noma ekhona kodwa sikholwa ngokwethu ukuthi thina kunenqubo esiyithathayo ngoKristu Jesu. Amen. Asikhonze ndidi ngoba ubishop ekhona noma siyamlandela asilandele ubishop kodwa kunenqubo esiyithathayo sokuthi sinokudlala ngoKristu Jesu. Uthi noma ibandla lima ngesibindi usema ifike kangena akakhetha ibandla kodwa wakhetha uKristu Jesu wayeseyimphele bandleni.
Amen. Hallelujah bazalwane. Sonke njengemandla sinje isibindi sokuthi sile umntwana webandla. Ngishengeze ukuza ebandleni. My pastor. Bekubiza ngo my pastor. My pastor akizi ebandleni namhlanje enkonzweni kunendawo engiyabeka bonke manje ukuthi kodwa nje bese sho ukuthi yabeka ubengakazi angabe khona ebandleni engabekile. Amen. Isabishike asiyenze ngokuletha izinto ezinkulu siyithwele kodwa sisasubmit. Kodwa lokho bekuyisabishike. Amen bazalwane. Asiqhubeke masizwe amakhosi esibili. Chapter 7. Pastor David ngokukhetha batshela ukubingelela angibikele bazalwane ngoba mhlawumbe ehluleke language ukuthi ngizobenzisa ngasikhuluma kahle angibikela ngokuhluleke language kodwa sibonga ukuthi all the way from Joburg ezohlangana nathi eziko bazalwane ngoba lento yokukholo bazalwane uzakhela umndeni. Amen. Pastor David akeza ngoba kusho uSifiso akeza ngoba kusho kwaMkwena kodwa kusho nekuseni wayesesuka wakhokha imali wagibela weza eThekwini washiya umkakhe washiya ibandla washiya ingane. Ngizobazalana so baba siyabonga kuyasithukisa okwenzile egameni likaJesu. Yasithokisa kakhulu okwenzile. Amen. Kakhulu futhi siyababonga bonke babonke siyabonga ukuthi mama nawe usuke uzohlala nathi endaweni yaseziko ngoba nangizo sibili bazalwane neza bancane so namankelinyana mayibishop ngiyabonga ukuba nomzalo njengabo. Ngizabazalwane ongabheki ukuthi umuntu wesifazane unesiluki akasho lutho. Ngizabazalwane akasho lutho. Amen. Asiqhubeke amakhosi esibili uChapter 7 fundisa umhlobo. Okay, into bishop akufundele amakhosi esibili uChapter 7 verse 6 wakhona. Amakhosi esibili uChapter 7 verse 6 wakhona. Mtana maya iBhayibheli lami lidabukile uzoba strong niphathe nje. For the Lord had made the host of the Syrians hear the noise of chariots, and the noise of horses, even the noise of a great host. And they said to one another, Lo, the king of Israel hath hired against us the kings of Hittites and the kings of the Egyptians to come upon us. Amen. Ngiyacela uzifundele Yesu bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Ngikhona nje uzifundele Yesu. Inkosi ibizwisile impi yama-Aramu, umsindo wezinqola, nomsindo wamahashi, nomsindo wempi enkulu, aze akhuluma omunye komunye ngokuthi, bheka inkosi yakwa-Israyeli isiqashe amakhosi amaHethi namakhosi aseGibhithe ukuba asifikile. Ngicela uzifundele uHezekiya uChapter 7 Chapter 37 verse 7. Ngiyacela uzifundele sinaqala kodwa uBishop 37 verse 7 uHezekiya 37 verse 7. Amen. Nalapho ngiprofetha kwaba khona umsindo nokukhumuza
Amen. 37 easily. 37 verse 7. So I prophesied as I was commanded. And as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to his bone. Hallelujah. God bless our food in Jesus' name. I pray. Amen. Izinkosi mangabe ngikhuluma ngithi nemikhosi ukuthi bakhona abanye abanothoko, abanye amadoda awu-4 ayenothoko okutholakala ukuthi kwakuwuGehazi namadodana akhe. Amen. Masicheka ngale kuJohn 5 uGehazi namadodana akhe. Kodwa-ke asikho lapha, la sikhona uma ngabe la madoda enothoko ahlala, umuntu onothoko uhlala kude nabantu ukuze angabatheli ngothoko. Lezozalana. And ngaleso sikhathi kwakunendlala, babehlezi ngaphandle benothoko belambile. Usuku uyafika, imini iyafika, bahlezi ngaphandle banothoko balambile. Usuku uyafika, imini iyafika, bahlezi ngaphandle banothoko balambile. Abavumelekile ukusondela eduze kwabantu. Bahleli ngaphandle balambile banothoko, abavumelekile ukusondela eduze kwabantu. Amen. Hezekiya mangabe efika esigodini samathambo, ubona amathambo, uNkulunkulu uyakhuluma uthi Hezekiya khuluma phezu kwalamathambo. Lithi izwi lenkosi kwezwa balomsindo wokushaya kwamathambo, elinye ithambo liza kwelinye ithambo. Amen. Amathambo kwamathambo abantu bakwa-Israyeli, kwezwa balomsindo wokushaya kwamathambo, ithambo liza kwelinye ithambo. Yila madoda awu-4 engaphandle kwekampa. Lithi izwi lenkosi kwaze kwafika esinqumweni sokuthi ngeke sibulawe indlala singaphandle. Kunalokho masishone ekampa lama-Aramu ukuba siyothola ukudla. Uma ama-Aramu esibulala kulungile, uma futhi esiyelela ama-Aramu kulungile. Kodwa thina sifuna ukuba sifumane ukudla ukuze singafeli ehlane. Hallelujah. Ama-Aramu uma ngabe esibulala kulungile nabasibulala, thina okwethu ukuthi sifumane ukudla. Hallelujah.
Wafika
Yes, abazalwane. Asikhathele ukuthi wena 3 weeks ago before atshone insimbiso maze kanjani. Yes, abazalwane. Noma ngabe bekwenzekani thina simazile ehlele Nkosini. Yes, abazalwane. Weza nazo zinjalo asikho asishiya ngaphandle. Ungathi ngiyambona ezinkosini ethwele enyuka intaba enyukele suphala ehamba thwela zisiyekuyaphi kodwa enkothoza ethi manje ngifikile kami mama bethi ngifikile kami ngithola ukuphila akafika-ke kwawethu umsindo kodwa umsindo wayezwakala ukufika kwakhe esondele akafika-ke kwakuwethisa amasosha engathi kami kodwa wathi mayifike kami wafike wahlala nangisemakhaya wafike kami wahlala wamaphithisa wakola silile ephunga lekwazana naye noKristu ethatha inqumo sokuthi ngifele kami. Empilweni yomuntu kunemisindo eyenzakala ngalekhathi umuntu engazange ngoKristu Jesu bazalwane ngeke sifihlelane unjengomuntu ofile ehamba. Sanibona umphakathi waseziko umuntu uma engazange ngoKristu Jesu engakholwa lowo muntu unjengomuntu ofile. Kodwa mangabe sewazana noKristu Jesu amathambo ayahlangana kuzwakala umsindo Nkosi Jesu kuzwakala imisipha inyakaza kuzwakala imithambo bonakala imithambo yegazi igijima ngoba kunegazi ayaphana esiphambanweni kunamagazi ayekhithwa ngey'khathi zakudala uJesu engakafiki uthi wahlala iwundlu noma yenzani yini awasisebenzelanga kodwa yini lasisebenzele elikaKristu Jesu ngiyaqinisa elikaKristu Jesu lasenzela umusa lasigoqa lasenza sazana mhlawumbe ngosaba ungcina vele ngifele hlala lisekhona ithemba as long as saphila ngoba ngale kwethuna akusekho kuphenduka ngale kwethuna abasekho abafundisi abayoshumayeza ngale kwethuna akusekho abaweshiphaza ayodumisa athi ngaphendwa ngisi iweshipha idumisa ngaphendwa ngisi umfundisi eshumayela ngaphendwa ngisi umama ethandaza ngale kwethuna lowo msindo usekho akusekho kuphenduka. Bese bazalwane akusekho ukuthethelelo umuntu osithethelele izono zethu wasihlawulela amacala ethu umuntu uKristu Jesu umuntu uKristu Jesu balekani kuye ngoba yena ulungile uyinto legruphi abayinqaba bakhe bathi no kodwa nabona sekuyinhloko yegruphi. Haleluya. Nabona sekuyinhloko yegruphi baleke hlano balekele kami uzothola ukuphila nosindi baleka ehlane baleka ubalekele kami asisho ukuthi kami ngididi asisho ukuthi kami ngivika kepha asisho ukuthi kami wabreakfast
Dlulela kubona. Dlulela kuKristu Jesu. Ukholo lwaKristu Jesu akanandaba nayo. Esabazalwane. Ekho wayenendaba nalo uNkulunkulu ukholo lwalo. Wayengeke abanikeza amandla okuba bakwazi ukuyekhaya. Wayeyobabulala. Kodwa bahlala bona phansi baxoxe. Omunye komunye bavumelana izwi lavuma lasoke sihamba nani ke asisali bathi besondele bese hamba phakathi babengakwazi ukudonsa ibhamu mfundisi uhlamba noma ukudonsa ikhali zabo kodwa abakwazanga ngoba kunabantu kunomuntu ozayo noma bengayidonsa ikhali zabo kodwa utabeza nayo beza nesikhali lesizi nokosisi kaNkulunkulu likhali ngaphezu kwaso sonke inkembe iloliwe lesika likamosi zombili izwi kaNkulunkulu linjalo balelelani kuye sibe ngesibindi amakhola sibe ngesibindi awusekho kwaba uKristu Jesu nomhlaba kaBridget kodwa izwe leBridget nomhlaba ungafaka phansi umgodini ucindezele kodwa izwe unalokho lehla lizohlala nawe bathi befika bafake umgodini ngoba sibafakela ukuthi afe nje kwenze njani bathi bayafika nayindoda yesine iyahamba bayelandela iyona eyikhanda iyona eyinhloko iyabalandela ihamba phambili iyabalandela wathi bayifike bephelisa kwenze njani le ndoda yesinuba yabuza ngoba bafake emlilweni osatheni nombisi ukuthi kanti bengifaka amanga ufika yedwa mthembu ufika yedwa nkosini kodwa kanti bengifaka amanga ufika yedwa bengifaka amanga kanti angisinezwa zalana nayimende ngisho ufika yedwa kodwa bengifaka amanga isithi ufike yedwa sizombona uzohluleka sizombona uzohluleka ezibapho ayizohluleka hawu masibona kanti bengifaka amanga ngiyazama balelelani uKristu Jesu uyena oyithemba liphelele kamhlafi ukufa uyithemba lethu liphelele ayo bazalwane siyisiza abafundisi beshumayela bethi seyingasekho ihlobo kodwa akekho umhlobo kaJesu lokho sikubona phambi kwabehlethu umfundisi uhlele sesingasekho ihlobo yaseni kodwa akekho umhlobo kaJesu emphuzweni sebengasekho uNkulunkulu ngoba bengamasiko lokho abakwenza amasiko bayakhala ukuthi siphumela emgcwabeni kaseni kodwa uNkulunkulu uyazova sifakazi wabathina ukuthi sesingasekho ihlobo kodwa akekho umhlobo kaJesu sebengasekho azane kodwa yekuyise phezu kweyintandane sebengasekho nayeni weyindoda phezu kwabafelokazi akekho umhlobo njengami mayibhishophu sisebaphambili akekho umhlobo njengoJesu akekho umhlobo onjengoJesu umhlobo wethu ophelele ungcwele futhi kakhulu asizi kuyo ngoba sesilahleka asikwazi ukuyilahlela singabantu abazalwane ngomakholwa asikwazi ukuyilahlela thina kodwa uyena uthi wozani nazo noma zinjani